Sibongile kakhulu baba wethu othandekayo isewe Nkosi yethu Jesu Kristu. Sibonga uthando lwakho, sibonga nobukhona bakho. Sibonga uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuthi uNkulunkulu, uNkulunkulu wecebo, uNkulunkulu ongayilahli impilo yomuntu. Namhlanje ebusuku Nkosi sikhona ukuba sizwe ukukhuluma kwakho. We pray Moya oyingcwele, open our eyes so that we may see wonderful things in your law. uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni lika Jesu, icebo lakho maliphumelele against all forces of darkness. Icebo lakho maliphumelele Nkosi against all demonic activities. Baba wethu onamandla onke egameni lika Jesu namandla, khuluma nathi. uNkulunkulu wethu onamandla onke siyathandaza, restore, revive. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu namandla, phakama Nkosi uyihlakaze zonke izitha zakho. uNkulunkulu wethu othandekayo ngegama lika Jesu namandla, inkosi yamakhosi, wena ohlezi ehlalweni sakho sobukhosi, esingehlale umuntu omunye ngaphandle kwakho. Mana njalo nasebusuku namhlanje uthembekile, in the mighty name of Jesus Christ, amen. Singahlala phansi. Asibingelele once again, sibingelele zonke inceku zenkosi, bonke abafundisi abakhona la, sibingelele yonke team, worship team, sibingelele abe sound nabe media, ibandla lonke elikhona egameni lenkosi, amen. Sibingelele ke futhi ngokukhethekile udadewethu Faith ngegama lika Jesu, amen. Sishayile izandla ukuthi sikhona bathandekayo ngegama lenkosi. Ngizoba mfishane kakhulu bathandekayo because of time. Bengicela ilizolo ukuthi ngiqale ngo7 because ngiyagoduka ngizo drive ebusuku. Alibonga igama lika Jesu. Sizamela ukuba sibuke ngisenza just a case study the life story of salvation stories ska Saul. Nikhona abazalwane? Amen. Sibuka indaba yokuthi uNkulunkulu wecebo. NoNkulunkulu yonke into ke ayenzayo uyenza in line with his will. Praise the Lord. Ngiyacela ke sifunde, mhlamba ake sifunde la sifunde khona izolo before singene lapha ya ku Jeremiah, because ilawo mazwi nje nginikeze wona for this revival. Yeah, read from 13 to 16. Izenzo chapter number 9 kusukela ku verse number 13. Kepha uAnaniya waphendula wathi, Nkosi, ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda, konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalem. Nalapha unamandla avela kubapristi abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho. Verse number 15. Inkosi yayisithi kuye, hamba ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwaIsrayeli, ngokuba mina ngizakumbonisa konke amelwe ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami. Amen. Ngicela ukuthi ke silalelane ke again bathandekayo, ngoba angikho kuyimood yokushumayela. Alibonga igama lenkosi. Into enamandla ngempilo yakho ile sikhuluma ngayo namhlanje, lokho siqala ukukhuluma ngayo on Tuesday, the divine purpose. Amen. The divine purpose. Nento eyasusa uJesu weza emhlabeni, it was for that. Alibonga igama lenkosi. Sishilo ukuthi uma uNkulunkulu edala, ukudala kwakhe
yonke into asuke eyidala uyidala ephushwa isidingo esithile. Amen. Nanendlela nje uNkulunkulu akudala ngayo nesimo avumayo ukuthi ukhule ngaphansi kwaso. Yonke into eyenzeka around your life, inhle imbi, is there to shape you for fulfillment yecebo likaNkulunkulu. Uyayizwa ukuthi thina ivesi agcine ngayo la? Awuyifunda again ivesi yogcina ngayo ivesi. Verse 16. Yeah. Ngokuba mina ngiza kumbonisa konke amelwe ukuhlushwa ngakho ngenxa. You see, ngizombonisa uSaul konke kunezinto eziyimust, zizimbi zinjalo ziyimatter of must. Ngizombonisa konke amelwe ukuhlupheka ngakho. Yes, ngenxa yegama lami. ngenxa yegama lami. So ke lana ke ukhuluma nge-apostolic ministry kaPaul, i-package ukuthi iphetheni. Amen. I-ministry kaPaul ihambisana ne-persecution. So awukwazi ukuyihlukanisa ne-persecution. Alibonke igama lenkosi. It's a lifestyle. Uthi uNkulunkulu ngizombonisa konke amelwe. Nikhona abazalwane? Amelwe ukuhlupheka ngakho ngenxa yegama lami. So lana ke God is trying to unpack i-assignment anayo ngoPaul ukuthi iphetheni ithini ipackage yayo. Praise the Lord. Sometimes umungazi ukuthi indlela oyihambayo ihambisana nani, uyaqakwa izinto ezikuvelelayo ezifa uNkulunkulu kushilo kanti ziyipackage, ziyipart of the plan. So you can't separate an apostolic ministry with persecution. Amen. So uNkulunkulu ke uthi ngizombonisa ke namelwe ukuhlupheka ngakho ngenxa yegama lami. Glory to Jesus. So uthi ke uNkulunkulu ke uma ekhuluma kwabaseRoma ngaye uPaul uthi all things work together for good. Glory to Jesus. Doesn't matter ukuthi yini ongabhekana nayo in life, kodwa yonke leyo nto is there as a package ehambisana ne-divine purpose kaNkulunkulu ngempilo yakho. Siyamsana bathandekayo? That is very important. So we have said yesterday, leli gama ka-divine purpose, it refers to God's intentional plan. God is intentional ngawe. You are not a mistake. He is intentional. You see, kunezinto othi uma umuntu ezalwa, sometimes ngikhuluma izwe lapho ukuthi zibe ngama limitations imlimite towards i-fulfillment ye-purpose kaNkulunkulu ngaye. Amen. God is intentional. Asho sonke. Ingakho evumela ukuthi uzalwe noma uvele ngerape nje. Kodwa wavuma ukuthi ube khona. Alibonke igama lenkosi. Noma wazala waphika wavuma uNkulunkulu ukuthi ube khona. Noma wakhuliswa umama ophuza utshwala, sometimes akukhohlwa akushiya endlini akuvalele wedwa hamba ophuza utshwala esipotini. Lento ayishiya endlini iyodwa kunecebo lapha ezikwana. Nikhona abathandekayo? Kunecebo lapha ezikwana. Nawu kuthiwa wakhulela emzini ngoba yonke imizi jobe ikhona nje inendlela ehlaseleka ngayo. I've said izolo ukuthi all families uNkulunkulu une purpose ngama families. And uNkulunkulu usathana kahlaseli noma kuphi, uhlasela la kunecebo khona. Kukhona imizi nje othola ukuthi la ekhaya ngoba ufanele wazi ukuthi njoba ngisho ukuthi usathana mayihlasela akahlaseli la lingekho khona icebo likaNkulunkulu. That is why kukhona ama attacks are unique for each and every family.
khona nje into common, a very evil, a bad, embi ngefamily ovela kuyona. And yonke lento uthola ukuthi sometimes ke abanye bathi is a family curse. Iba uchungechunge wonke umuntu ozalwa la ekhaya uaffectwa yilento. La ngifike ngibone khona amandla evangeli ngoba uthi uPaul anginawo amahloni ngevangeli ngoba lingamandla lini bathandekayo. Lingamandla kaNkulunkulu asindisayo. Alisontisi liyasindisa. Lingamandla kaNkulunkulu asindisayo. So lingamandla ngoba uma lifika emntwini uthola lifika kuwe uzalwa kule family eaffectwe yilesi simo. But once lafika in your life ivangeli uyakala manje ube umuntu ohlukile within a family with a common situation, a common condition, but when uvele unique. That is why kumele ungabe urefuse ukuthi noma ususindisiwe kodwa uqhubeke uaffectwe izinto eziaffecta abafowenu nodadewenu ezi evil noma sowusindisiwe. Fanele ungayivumi leyo nto. Amen. Amen. Amanye ama families ahlaselwa ngespirit of poverty. La ekhaya nje ukuhlupheka into yakhona. Nikhona mathani kayo? Amanye ama families ahlaselwa lack of progress. Usathana ayivale progress, sometimes ayivale educational. Uthola la ekhaya akekho nje umuntu nje okafika kwa grade 12 aphase. Zonke ziyapaka mayifika ku grade 11. No success educationally. Amen. Yi demoni lala ekhaya, yi chief demon lapha ekhaya. Alibonga igama lenkosi. Amanye amafamily uthola ukuthi usathane uhlasele ngedemoni lophuzo. Kuphuza kwasana nengane na 3 years sande kuzalwa iphuza utshwala. So ungaze ufunga ukuthi utshwala budayisa khona kanti abudayisi kuyaphuzwa nje. So anjalo ama families nikhona abathandekayo. Amanye uthola ukuthi akushadwa kuyazalwa kuphela. Nathula manje. Angisho kanti amen. Kuyazalwa kuphela awukho umshado. No aunt wala ekhaya wabuya khona emendweni wahluleka akushadeki. Idemoni elicontroller le family. So once you are sindiswa wena, you must become like Jesus. Uthi Isaiah wahluma njengempande yomileyo, emhlabathini omileyo wahluma. So ivangeli liba njalo, once walithola you grow in a dry land of your background. Glory to Jesus. Now if favor ever phezu kwakho ngenxa yokuthola uJesu, it break all family curses. Ngoba usindiso luhambisana ne-special favor. Kune favor ebaphezu kwakho ngenxa ukuthi uthatha uJesu. Nikhona abathandekayo? Ebaphezu kwakho uthatha uJesu. Jabashumayela nje uNkulunkulu is very serious. Lento is not all about ukuthi ube ngumntwana kaNkulunkulu usindiswe kuphele lapho. Malifika ivangeli liphula yonke into nevale iprogress in your life. Likwenza ivangeli uthi reach out to the divine purpose. Nikhona mathani kayo? That is very important. That is very important. So balekile ukuthi ungavumeli noma ngabe yini uSathane angayiletha in your life ibe limitation. Amen. Ungakwazi ukuthi uthi reach out la uNkulunkulu akufuna khona. Unganeliswa ukuthi usindisiwe. Inganginelisa into usindisiwe. Uyabona lento ukuthi abantu abasindisiwe badabukise nakubahedeni akufani iphele. Fani iphele nje. Ngoba iyo lento yenza ukuthi ivangeli abantu bangalamungelo. Uyabona noma ngifika la usebenza khona esikoleni ngabe usebenza esikoleni ngizoshumayela. Bazi wena usindisiwe la. Indlela ophila ngayo umeros uyadabukisa. Uma ngishumayela ngibiza altar call bacabanga wena nami ngizoba njengalo.
because awukwazi ukurepresent ivangeli. Now that is why mawusindisiwe kubalekile ukuthi ingqondo iqaqwe. Ngoba umuntu mangabe sindiswa kumele akhululwe ukukhulwa kwakhe kukabili. Nikhona amatshani kayo? Hey ngizodivert ke manje ngiyazizwa. Now kukhona ukukhululwa enkokhelweni yesono. Kukhona ukukhululwa emandleni esono. iBhayibheli lithi inkokhelo, the penalty of sin is death. Kodwa isipho somusa singukuphila okuphakathi. Ngamagama isipho somusa singukuphila okuphakathi kuKristu uJesu. uJesu uyibhayili, uyisipho somusa esikubhayilele ejele. The penalty of sin, which is death. So mawumukela uJesu uyakhululwa. Number one, freedom oyitholayo is a freedom from penalty of sin. Gama awusaye ekufeni uye kuphileni. Ngenxa nje ukuthatha uJesu. Nikhona amathandekayo? Na akwanele ukuthi usukhululiwe kwinkokhelo yesono ngokuthatha uJesu. Lapho awenzi lutho kwakho ukukholwa kuphela. Wamukela isipho somusa esenguJesu Kristu. Nikhona amathandekayo? You do nothing because insindiso is not by works. It is by faith. So, ngale ngathi lishiywa ivangeli kuwena, you believe ukuthi wafa ngenxa yezono zakho. And after that you receive Jesus. iBhayibheli lithi uyakhululwa ke kwinkokhelo yesono. Leyo nto ayisho ukuthi uba sin free. Isho ukuthi ngeke usasithola isijeziso. Lento yokukhululwa kwinkokhelo yesono hayi isono ngoba usenzile, isono because you are a sinner by birth. Ungakholwa inkosi uJesu, ungakholwa umsebenzi owenziwa uJesu eCalvary kukwenza ube yisoni. Because awukholwa umsebenzi omkhulu owenziwa uJesu uthi wawenza because of you, then you are a sinner. Now kukhona ukukhululwa kwinkokhelo yesono ngokwamukela uJesu. Akwanele sefana ukukhululwe manje emandleni asisona. Power of sin. Asho sonke? Asho sonke? Now ukukhululwa kwinkokhelo yesono ufana nomuntu obekade ethole isigwebo. Nikhona abazalwane? Mhlawumbe kuthiwa uzogwetshwa u15 years esejele. Bese kuqhamuka umalume osebenza eGoli. Athi ngoba kuthiwa kufuneka u50,000 ngizowukhipha ukuze umshana wamaphume ejele. Yileyo nto yenziwa uJesu nje esiphambanweni. Wabhayila. So ngale ngathi lo mshana mhlambe uboshwe ngenxa ukuthi urape ingane yakwamakhelwane. Icala lakhe is a rapist. So waseyaboshwa ke. Kwaqhamuka umalume wambheyilela. So ngamagama uphumile kwinkokhelo. Amen. Abekade enikezwe yona i-charge. You see i-penalty. Waphuma ngenxa yani? Khulumani. Wakhuluma ngenxa yani? Yebhayili. Lalela. Ibhayili ayiqedi ukuba i-rapist. Imkhipha kuphela ejele. Now, uma ephuma ejele, kufanele ukuthi ukuze angabuyele, usengabuyela uma kungaqediwe kuye kuba i-rapist. So akwanele ibhayili ayanele. So sefana lo mshana akhishwe manje athola abantu abazomsiza psychologically. That is why iBhayibheli lithi othanda ukuthi abantu basindiswe, step number 1. Kwi-salvation si receive inkokhelo siyabhadalelwa kwi-penalty of sin. Othanda abantu basindiswe bangapheli lapho. Mase basindisiwe bafinyelele ekulazini iqiniso. Now,
ikhona ifreedom abazoyithola ngokwazi iqiniso. Niyolazi iqiniso neqiniso liyonikhulula. That is a freedom from the power of sin that comes by the doctrine, the truth of the word of God. Amen. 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 So, ngale ngathi umuntu esindiswa kusuke kuthiwa Lazarus phuma. Aphume ethuneni. Akwanele ukuphuma kaLazarus ethuneni. Uthi uJesu mayesephumile mthukuleni ingubo zase ngoba kuzokwenzeka aphume kodwa aphile embethe ingubo zasemangcwabeni. Kanti usephilisiwe. Usevusiwe kodwa usambethe ingubo zokufa. Lo msebenzi uJesu ushiyela kubo. Owakhe umsebenzi uJesu kumkhipha uLazarus kwabafileyo. Njengoba esindiswa uSaul nje usindiswe nguJesu ngikhona amathandekayo, but mangabe sengizoministerisha kuyena uthumela umuntu. So lenkonzo yokukhulwa kwakho emandleni esono iza ngabantu inkosi ebagcobile to teach, to equip up until you become free indeed. You may be free but not free indeed. So ngale ngathi umuntu yingakho kubalekile webazali bami enkosini si understand importance yokuthi why uNkulunkulu efuna abantu masebesindisiwe bakhonze. Lapha ekhonzeni suke singayeli kuyosonta. Nikhona bathani kayi? I used to say local church is a center of training, of equipping. Uma nje usufika ebandleni ususindisiwe, awuzele ukuzoshunyayezwa. Nikhona bathani kayi? To be equipped, to be trained, so that you may grow. Now, ihamba kanje lento. Uma ngisuka la ngoba indaba enkulu yabo lokukhululwa emandleni, I mean kwinkokhelo lesona ku-instant kunjani bathandekayo? Into enzeka nje ngokuphazima kweso, and it's an event, it's once and for all. Kodwa ukukhululwa emandleni esono, it's a process. Akuyona into eyenzeka overnight. Ingakho mawusindisiwe fanele ukuthi usibekezelele isifundiso. Uthi uPaul kuyofika isikhathi lapho khona abantu bengenaka usibekezelela isifundiso, enjoy sound doctrine, yeah? Because i-doctrine ozoyithola sewusindisiwe akuyona i-doctrine that will entertain, i-doctrine that will challenge you to change. Lento yabe kuyenkonzweni yobusiseka ngeke ikhulise. Asiye enkonzweni ukuba siyobusiswa zeintshumayelo. Intshumayelo ekubusisayo engakuchallenge ayilethi growth leyo ntshumayelo. Uzukhule ukhula ngoba i-teaching izokuchallenge to take another step. Right. Siyamzana bathandekayo? Siyamzana sonke? Baningi abantu ababoshwe besindisiwe. Slaves of sin, slaves of their past life, yet they are born again. Ngoba uSathane ulivalile ipage lokuthi akwanele ukuthi uJesu. Eqinisweni umuntu ephakamisa isandla ezala. Usuke ngaqala ukusindiswa. Usuke sa indicator interest. Ukuthi I'm interested, I like this. Ngoba ukuphakamisa isandla indication, yini bathandekayo? Kahle ke imoto ma indicate isho ukuthi sijikile. Isho ukuthini? So, ngale phambi isandla uthi sondelani ngisize, ngifuna ukujika. Thina ke singabasizike, sibakhuleke sibashela kanti usuke ethi ngisizeni. Ngiyayizwa into enishoyo, ngisizeni. Basho njalo kuPeter amayishumayela ukuthi bathathu iBook of Acts. But madoda bazalwane sesiyakwenza njani? Siyayizwa lento senze njani? To Peter, phendukani, repent. Step number 1. Manizwa lento, repent.
as a sign yokuthi lifikile izwi kini nikhona abathandekayo leli izwi lizilwe it must lead you to repentance, a change of life. Na akwanele ukuthi umtholile uJesu wasindiswa noma ngabe usuyikholwa elidala elino 20 years uyaba ikholwa elino 20 years elingakhululiwe emandleni esono. Elikhonza uNkulunkulu nezindwangu ngasemathuneni engaqaqiwe. Lenkano nayo amabhandisha asemangcwabeni. Le enga onayo zindwangu zingubo asemangcwabeni. Ne hatred inzondo amagrudge zingubo zasemathuneni. Uthi ke uthi uJesu mkhululeni nimyeke ahambe. Kungenzeka wasindiswa but we have not yet started to walk a walk because uboshiwe awukwazi ukuhamba uboshiwe. Nivele nithula ngathi nisemasulumaneni anna amen. Mthululeni nimyeke aha. Abantu bazishosha beze bongena ezikhundleni zamasonto bengaqalanga ukuhamba because baboshiwe. They are not yabona abaqaqiwe. You see I discipleship enye yezinto enamandla ngawo mawusindisiwe idila no I. Nikhona abathandekayo othanda ukungilandela makazidele. That is a condition of discipleship. Akazidele. If you want to be a disciple of Jesus, you deny yourself after salvation. Indaba enkulu exilele is to deal with you. Is to deal with I. Kuphele ngawe uze usho njengoPaul ukuthi akusemina ophilayo but Christ lives in me. Lo owenza ukuthi kube nzima ukuxolela uI. Umuntu I awukwazi ukuxolela abantu. Leliqonzo nalo uI. Awufile. Noma ungaba neminyaka usindisiwe uyaphila wena. Awufile. Ziningi izibhoko esendlini kaNkuluNkulu. Eseyibuya emanzini amaningi. Zidla isidlo every month kodwa ziyapoka ngoba umuntu omdala usa exist. Ukhona amathandekayo. Now kule area kule part le yokukhululwa emandleni esono. Isono sihlala engqondweni. Sihlala phi isono? Njalo nje mas introduce isono introduce through your mind. That is why insindiso le ekukhulula ekukhula kwinkokhelo yesono idila nomoya wakho. Nikhona abathandekayo? Idila nani? Insindiso ekukhulula kwinkokhelo yesono yona ispecializer ngomoya, the spirit man. Ngoba umuntu mangabe sindiswa uzalwa kabusha emoyeni. You become a child of God in your spirit. iBhayibheli lithi yena lowo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. So lento ebizwa ngeregeneration, ukuphinda ukuzalwa, umoya engcwele regenerate your spirit. Uthi ukade ufile uphile. So isalvation leyo qala eshukhula komuntu kwinkokhelo yesono idila nomoya womuntu uvuswe ekufeni abe ophilayo. Glory to Jesus. Then number 2 is salvation that deals with the power of sin. Yona ke idila nengqondo yakho. Now abase Roma abazwana abasindisiweyo kodwa manje babe nenkinga ukulingisizwe. uPaul umayizo addressa leyo problem yokuthi la abantu basindisiwe kodwa balingisizwe. Uthi uPaul kubo chapter 12 verse number 2 uthi ningalilingisi lelizwe.
kuyona leyo verse iphrase elandelayo bese eletha isolution sizokwenza njani ukuze singalingisisi uthi ayiguqula ingqondweni. You see, by the renewing of your mind. So ingqondo is renewed by the teachings of the word. Lalela. Isimilo somuntu sigeneratewa engqondweni yakhe. Shana emva kwami. Lento iyona isuka engqondweni yakho. As a man think, so is he. So angikwazi ukushintsha isimilo sakho ngingazange ngiaddress ingqondo yakho. Angikwazi ukushintsha i-character yakho ngingazange ngiaddress ingqondo yakho. Yilapho usathana ke ibandla libambe khona. Ibandla ali-addressiwe psychologically. That is why there is no character in the church. Ngoba usathane ibandla uthi alifayelwe ngeentshumayelo. Intshumayelo can stimulate you, can inspire you, but never affect your mind for a change. Can only motivate you. As long as ingqondo ingavakashelwe, nothing will change ngempilo yakho. So, uthi kuPaul, ukuze ningaconform to the standard of this world, you need a renewal of mind. And lo ndawo ke idinga abantu who are not preaching but abantu abane grace to unfold. Yeah? iBhayibheli lithi the unfolding of your word brings light, not the preaching of the unfolding of your word. So the more easily unfolded is the more it gives understanding. Nikhona bathandi kayo? You need a new mind after salvation. Ngoba ungasindiswa kodwa uhamba ngengqondo endala. Ukuhamba ngengqondo endala uzosindiswa ungakuyeki ukujola, ungawuyeki lokho nalokho because ingqondo endala iyona ophila ngayo an impact in your mind. You see? Ingqondo endala usathana uyayisebenzisa to educate you ukwazi ukuphila nosindiso, uphile ensindisweni kodwa futhi ungaphumile emkhubeni. Akwenza ume umaster ukwazi ukumasterisha impilo yasezweni neyokholo. Yingakho kunabantu uma bengekho careful ukuthi leyo nto yenzani in their life, lento yenza ukuthi inhliziyo yakho iqinelane ibe usimende, kube nzima ukuthi usengaphenduka, ube usathana wasenkonzweni, usathana wazi ivangeli. Uyawazi amakholwa angashintshi noma angashunyelwa kanjani, ziyigangi nje ziyikhohlakala ezaziwayo esontweni, abana character. They are no longer sensitive. Icontent of ngawo la. They are no longer sensitive. Ama senses abo akomoya are dull. Because ngalengathi besindiswa, they fail to obey the speaking of the Holy Spirit mangabe bajaja ngempilo endala. Ingqondo endala yabenza bakwazi ukuba bazi adjust kulesi simo, bangaziyeki izinto bakhonze nazo. Ulapha nje kunento eshiye ngaphansi kombhede, kodwa uthi uyikhona elisindisiweyo. You see? Now, awukwazi ke ukuguquka ngokwe character yakho, uguqulwe izinto ezokuyisa phansi. Alibonga igama lenkosi. You must be discipled. Yeah. Eh? You must be discipled. That is very important. That is very important. Fanele ukuthi uqaqwe kabili, ukhululwe emandleni esono nasenkokholweni yesono. Uyabona uma ngabe usuka la usuka la enkonjeni, uhambisa inkukhu le olondi kwadi ehloweni sakho, uyomnikeza ipresent yenkukhu, usuka la inkukhu uyibopha, ngithi uyibopha kuphi la enyaweni, uyifaka ecartonini, ungene taxini. Alanga lusayibopha iqala ukubhile nasekhathini. But ngalenkathi ihamba itekisi, uyazi ukwenzakalani? Uyazi yini lenza ukuthi igcine isithula? Intambo iyasuka ngama nerves, isuka la emaqakaleni iye engqondweni.
uzothi mawufika le fanele uyiqaqe kabili. Uzothi noma usuyikhiphile ekhathonini wayiqaqa la. Kodwa manje ngoba isiphila isikhathi esidiboshiwe intambo yazi yabopha ingqondo. Noma usuyikhiphile ithithibale engathi uyikhombisa uya free now. Akhona amakholwa njalo. Engathi ungazi wafaka isicathulo. Engathi ungazi wakhahlele. Amani. Fanele uqaqwe kabili hayi kanye. Kunentambe la. Ufanele iqaqwe, ngeke iqaqwe noma kanjani, izoqaqwa ngezwi elifundiswayo. Ingakho iBhayibheli lithi after isermon kaPeter they devoted themselves to the apostles' doctrine, which speaks of a commitment, not out of excitement. They committed themselves kwisifundiswa. Noma ngasavumi they committed themselves. Then they devoted, amanye athi they continued steadfastly. Akona ukukhonza lokho okwenza ngoba kuvuma. Ukhonza okwenza out of a commitment. Uyasicommita kulento. Awuye enkonzweni uyomamela isifundiso ngoba ukwenza lokho out of excitement. Ukwenza out of ukuzicommita ngoba immaturity, ukukhula komuntu kumele azi ukuthi ama practices lawa early church ayenziwa ngoba abantu babewenza out of excitement. They committed themselves to that. Amen. Ube ikholwa elikwazi ukuhlalela imfundiso inyama ingafuni. Ube ikholwa elikwazi ukufunda izwi inyama ingafuni. Ube ikholwa elikwazi ukuthandaza libe nesikhathi sokuthi inyama ingafuni. You commit yourself for your spiritual growth. They continued steadfastly, which speaks of a commitment engekho out of excitement. Willingly so, doing that willingly so for their spiritual growth. So awazi ukukhula ungenayo commitment. You must become a devoted Christian. Amen. Abaningi belapha nje mabe enkonzweni, abaye enkonzweni as children for the purpose of learning, for the purpose of being equipped. Ngikhona amathanda ka lento eniyenza la tendeni yona eniyenza imali bandleneni. Njoba ningibuka nje anibhala lutho phansi angijibhalana. Ngikusamakhanda phinde futhi nibuye nanga sasa ngeke ukhule ngaleyo ndlela. You see? Awukhuli ngaleyo ndlela. You see, ukukhonza kufanele kukusebenzele mawusindisi. Ukukhonza kufanele kukusebenzele mawusindisiwa sisho emva kwami. Ingafanele siye kusonta emabandleni ethu. Ngoba ilento yenza ukuthi abantu bangabi na interest yokuze inkonzweni siyasonta. Amen. We are not giving people a staff for their growth. Amen. So, fanele uyiqaqe kabili ke inkukhu mawufika kwaD. Uyikhiphe le ntambi la. Amen. Uphinde uyilekelele ngokwengqondo yayo. Izibone ukuthi sikhululiwe. That is where we see the importance of teaching, addressing the mind. Nikhona amathane ka? You know, usuku nosuku as you attend the teachings of the word, kune bandage elisuswayo. Elizingubo semangcwabeni uphinde uze kuphinde kususwe elinye. A teaching esithola mase sindisiwe, a teaching that gives you understanding of who you are in Christ. Hallelujah. So manje lento yembethe bose uyibonele wena ukuthi lento engiyembethe ayihambisani ne-identity yami in Christ. Uyilahlele wena. Asibalahlisa abantu ensindisweni izinto, siyabafundisa izwi elizo unpack lembulo i-identity yabo. Kube yibona abazibonayo ukuthi bangobani kuKristu. Amen.
lento yenza ukuthi umuntu ke abe nento ayenzayo ukushintsha nokuyeka izinto ezithile ukuthi ayisekho in line, ayisahambisani nalento azibona eyiyo kuKristu. Uma nje uPaul efundisa abaseKorinte uthi anazini ukuthi imizimba yenu itempeli kaMoya Engcwele. He was teaching them. Nikhona abathandekayo ukuthi nangemizimba yabo babe in line nento abayamukeleyo. Bangamukeli igospel kodwa manje you see indlela abaziphethe ngayo bangabi aligned nento eyenzeke emoyeni wabo. Uthi ke anazi yini ukuthi imizimba yenu. You see, as ufika ngenze example mhlambe uyintombi noma uyinsizwa kuphela isombe sikanjani sesindisiwe manje ufike ebandleni kufundiswa nje ngendaba yokuthi how to honor your body ilethwe as a doctrine to you. Amen. Ngoba i-doctrine yinto iBhayibheli elikhuluma kaninganyana. Leyo nto iforma i-doctrine ukuthi uNkulunkulu serious ngaleyo nto. Ngeke ayikhulume more than one kanti ayikho serious. So once wayikhuluma uNkulunkulu wayi-emphasize more than one yavela. Kusho ukuthi God is serious. Leyo nto can form i-doctrine. We take all those verses that speaks about indaba yokuhonorisha umzimba and we teach. Amen. La engabe kuphakathi neviki sebandleni kukhona intombazane nje ePriestom isikanjani. But as we teach igrace uMoya Engcwele esinikezile, as we teach indaba ye value of a body, ibody yomuntu osindisiweyo as a carrier of God's presence. Leyo teaching iqeda appetite yokulala nendoda. Nikhona abathandekayo leyo teaching ikwenza uzibone ukuthi uma ngeke ngaphinda ngabuyela. You see uthi uDaniel mabefika eBabylon uthi asinakuzingcolisa ngokudla kwesabelo senkosi. Amagama athi asinakuzingcolisa is because i-teaching abayithola eJerusalem yabenza baba ngabantu abaphila in holiness. They know that they are clean and they know izinto ezingangcolisa. Awukwazi ukuhamba ulala sewufundisiwe because i-teaching it paints a picture in your mind. Le teaching ethi umzimba uyithempeli likaMoya Engcwele ifundiswa kahle ebandleni. uMoya Engcwele ebanikeza abantu ebafeeda accurately ngokama scriptures. It change your mind. Ikwenza ukuthi ube nenye view manje. You view yourself in a different way. La mzimba uyawuqala uhonorishe. Ungalalanga abafana bangazange bakulobola nangomsila wekati. Lokhu bekuzalisa nje. You see, uyaqala uhonorisha. Uhonorishe, ukuhonorisha kwalomzimba uqala ukuphila manje impilo efuna uNkulunkulu ngokomzimba wakho. Leyo nto ayisho ukuthi into ezikhalayo ngeke isakhala emzimbeni. Zizokhala kodwa manje into eneweight i-doctrine. Sanibonani bazalwane? Into eneweight yini? Now, i-doctrine ikwenza uluphile ukholo, ungaliphili out of emotion, uluphile out of knowledge, and not just a sense knowledge but a revelation knowledge. Ngoba into mawuyenza ngokuyazi ukuthi isono kodwa ingelo lulwazi olambuliwe usazophinda uyiphinde futhi uyenze. Umuntu uyasidla isono azi ukuthi isono. Ngoba ulwazi onalo ulwazi olufihliwe olingambuliwe. Ngiyangezwa nje ngizibazalana. Uyalala umfazi womuntu uganile wazi ukuthi ku wrong lokho. Ulwazi oluyisense knowledge alumsiza umuntu. Kumele that is why i-teaching yalla enkosini according to the New Testament pattern okumele itholwe yibandla ibizwa nge-apostolic doctrine. Yenjani lo teaching? It is transformative. I-teaching othi mangabe uyithola it is a change of life. It affects your behavior, and once your behavior, amen, number one, it affects your belief. Amen. Or the state of mind. And once it affects your belief, automatically it will affect your behavior. So
uqale manje uphile. Nikhona abathandekayo. Ngenxa yemfundiso, imfundiso ikwenze uyihlule imizwa yenyama. Ngoba imizwa yenyama iyohlala ikhona. Kodwa manje uyihlule. Amen. Udominate. Uqale uexercise ikingship, ukuba inkosi, uexercise first of all in your body. Ngoba wesikhathi siyajaha. Sifuna ukudela ama strongholds of the land. Sihlulwa inyama yethu. You see? No. It's spiritual warfare ska sibe personal qala. Amen. Before uyodila nezinto ezi-territorial. You must know how to deal with yourself. Ulwe nama strongholds that are in your mind. Arguments. You can't be trusted by God to cast out devils, to deal with territorial spirit, failing to deal with your body. Now, lemfundiso ke izokwenza ukuthi indoda uyale uyithanda ngokwenyama. Kodwa uyaliswa idoctrine eyarenew inyama yakho, ingqondo yakho. Nikhona bazalwane? Izokwenza uphile impilo ungayiphili out of feelings. Ngoba i-doctrine, i-teaching, it moves you from feelings to faith, emotions to faith. Alibonga igama lenkosi. Ufunde ukungayenzi into hayi ngoba inyama yakho ingayifuni. Ungayenzi ngoba ingqondo yakho is renewed. Nikhona amathandekayo? Your mind is renewed. Ngami amagama usacontrol Mr. Flesh. Praise the Lord. You control our spirit part because your mind is renewed by the word of God. Nikhona amathandekayo? That is very important. Now, teaching address your mind, as I've said, and uyaqala ke manje uthola ukuthi la as uthola ama doctrines, lama doctrine watholayo addressa izinto ezithile empilweni yakho. Ofana ukuthi impilo yakho ibonakale iba ne transformation from time to time. You are moving from glory to glory. Glory. Ngoba ukukhonza okunjalo okune impact in your life ubonakala ngabantu ukuthi bayashintsha, baye enkazimulweni baye kwenye inkazimulo, from faith to faith, power to power, glory to glory because of a doctrine. And a doctrine will shape everything pertaining your life. It shape everything. Uyazi ukuthi ngenxa ukuthi ibandla lifundiswa usathana meyivala lento ukuthi kubonakala iimportance of doctrine, and singaboni ukuthi why iprioritiziwe idoctrine in the book of Acts. Kuthiwa baqinisela esifundisweni ngokuqala, it is first. Before baye kwi fellowship, baye kwi breaking of bread, baye kwi prayer, first of all doctrine. Because it doctrine will shape their fellowship. Amen. It doctrine will shape their prayer life. Will shape their social life. It doctrine. Doctrine fuels all these other things. Just a funny thing. Ibandla that is not indoctrinated. Uyakwazi ukulizwa nangamaculelo waculayo. Uma nje ungeke esifundisweni, uyahema noma ucula. Ucula into engekho scriptural. Ungayizwa kodwa ubhizi phela uthi ube manje. Awuzi ukuthi uyaphetha. Uyasinda umthwalo wami yitshe. Usindisiwe uzasinda umthwalo. Abanye bayombona, abanye bafisa ukumbona. Uhlabela impela uzungena ngimoya. Ungazi moya wami lo. You see? Ukholo lami ngonyuka nalo, ukholo ngilibambe ngesandla. Olunjalo ukholo olubanjwa ngesandla. So idoctrine uma ngabe ingekho sibheda noma sihlabelela. You see? Sibheda even nakuma church practices. Nakuphi? Sibe religious, siyenza into ngeroutine.
Uyabona ikhonto evamise ukwenziwa nje kwelinye icawe. Engeke ngilisho ngegama. Uyabona makuzodliwa isilo senkosi because i-doctrine mangabe ngekho abantu bayabheda benza. Uma kuzodliwa isilo senkosi kuyami kuba nepause. Kuthiwa uma khona ofanele alungise nomunye akaphuma olungisa. Abayiboni ukuthi lento ukusonta. Ulinda isidlo ukuze ulungise. Ulinda ukutshelwa iEda ngaphambili khamba olungisa. Abantu masebefile emoyeni yonke into abayenzayo iba iroutine iba lifeless. Kanjani ikholwa elindisiwe senkosi litshelwe iEda ukuthi hayi sesingama ke sibalinde ungamthatha uphume naye eminyango. What is that? Yabona? Ngisho ukuthi yonke into engishoyo la i-context yakhona ithi doctrine affects everything. It affects everything. If you are not indoctrinated, i-context oveza. Nikhona amathanda ka? Nendlela ongena ngayo emshadweni oshada ngayo iyasho ufundisekile. Nendlela ophethe ngayo unkosikazi wakho, ophethe ngayo umyeni wakho iyasho. Nikhona iyasho nje iyasho. I-doctrine goes a long way. Now ngifuna ukugcina ngalokhu kwebathandekayo. Ngifuna ukugcina ngalokhu. The power of regeneration. Asho sonke. Ngicela ufunde incwadi ka first book of John chapter 3 verse number 9. Glory to God. Sizothandaza khona manje bathandekayo. First John chapter 3 verse 9. Verse 9. Lowo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Now ngicela uyiphinde futhi for the sake of those abebengakanaki ngoba konke ngifuna ukuyichaza before sithandaze. Verse 9. Lowo ozelwe nguNkulunkulu akenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngokuba uzelwe nguNkulunkulu. Okay, the power of regeneration. Asho sonke. La kunya ngomuntu ozelwe uNkulunkulu. Amen. Kuthiwa umuntu ozelwe uNkulunkulu ngokwelesizulu lithi ozelwe uNkulunkulu akona kusho isizulu. Khona la soya khona ke kodwa. The power of regeneration. Alibonke igama lenkosi. Ikhona imiracle eyenzeka kumuntu nje uma ethatha uJesu, ethatha nje uJesu. Umoya wakho uxutshwa nomoya kaNkulunkulu. Eba munye noNkulunkulu. Ikhona imiracle eyenzeka lapho nje. Nikhona abathandekayo because umoya engcwele took a role uqala nje uzinikele enkosini. Nikhona abathandekayo i-role kamoya engcwele into yokuqala nje ayenzayo ukunikeza assurance, ukunikeza ini, ukunikeza isiqiniseko sokuthi ngempela usuzele usungumntwana kaNkulunkulu. Befundela nje ekhaya incwadi yabaseRoma chapter 8 verse number 16 ngeke ngayikhotha. Alibonke igama lenkosi. Yena lowo moya ufakaza kanye nomoya. Yabona, the Spirit of God, the Holy Spirit bears witness with our spirit that we are children of God. Amen. Ushima usindisa umoya engcwele afakaze akunikeze assurance. Uyabona le verse esesisukumise ngayo abantu ukuthi bazofakaza siyiquote wrong. Ilapha ku1 John nayo. Ithi le verse onendodana unobufakazi. Le ndawo ethi unobufakazi, not ubufakazi verbally by telling people. Isho ukuthi unento that witnesses inside him. Ozelwe uNkulunkulu onendodana unento ewitnessa in him. Nikhona amathanda kayo? Unobufakazi, unento ewitnessayo. Na umoya engcwele witness within you. Uthi ungakathola iclass elikhulisayo. Now into eshoyo ukuthi you are genuinely saved. Yi assurance, you witness enzo umoya engcwele in your spirit. Oh, anikwazi nithi amen bakwethu, anikwazi.
unento ngoba indaba yokusindiswa, salvation is a spiritual experience. Into enzeke emoyeni wakho and kwazi wena ukuthi usindisiwe. Wena waziyo. Nikhona mathane ngayo. Wena owaziyo ukuthi surely you are born again. Because umoya ngcwele took over as you say yes to Jesus. Umoya ngcwele take over at bear witness. Hallelujah. Now, ye witness and so in your spirit that pushes you to tell other people. But now you witness in your spirit, you can't say anything to people. Amen. So that's the first role. He bears witness. Number 2, he regenerates you. Ukuzala kabusha. And uma ngabe kuzala kabusha kusho ukuthi ukunikeza a divine nature. Ukunikeza imvelo kaNkulunkulu iba kuwe. The nature of God. Asho sonke there. Uthi uPeter, we share the divine nature. Singabahlanganyeli nesimo semvelo yobuNkulunkulu. Nature kaNkulunkulu iba semoyeni wakho. You bear the divine nature. Noma ungawa uzobuya. Siyagaranta. Noma ungawa. Umuzaleke kahle. Lento ethi abantu bawe bangabuyi ukusho ukuthi bazaleka kanjani. Umuzaleke kahle. You cannot afford to live in sin again. Comfortably so. You see? Now indaba interested go kakhulu verse number 9. La esizulwini lithi ozelwe uNkulunkulu akoni. No, alisho njalo akoni. Alisho njalo akoni. Ngoba chapter 1 uthi ongenasi isona yazikhohlisa. Aphinda athi uma nona yazini uthi nommeli sezulwini. So uverse 9 mangabe ethi ozelwe uNkulunkulu akoni. No, ngokweBhayibheli lesizulu they fail to put it in the right order. Lento uzoyizwa kahle mangabe usuyifunda kwamanye ama translation. Alisho ukuthi akona. Lalelani mathandekayo, lalelani. Salvation is in 3 dimensions. Ikhona salvation ebizwa ngokulungisiswa, justification. Enzeka instantly njengoba ngikhulumile nje. Mawuphamisa isandla uyinikele enkosini uyazalwa kabusha. That is justification. Awenzi lutho. Uyamukela kuphela ngokukholwa. And then esibili is sanctification, ukuzihlambulula, ukuzenza nyulu day by day. Then glorification, leyo glorification inkishifa iyafana naleyo qala, i-event naleyo qala. Leyo kugcina nawo futhi i-event is once. Leyo kugcina iphethe usindiso lwemizimba, iphethe ini. Okwamanje umzimba wakhe usindisiwe, it still carries sin. Passions of sin, desires of sin. That is why siyawutuba. Nikhona abathandekayo. But manikhala iqilongo liza ne-salvation of our bodies. Ebizwa nge-glorification, ukukhazimuliswa. Njengenhlama uflower ufaka kuhavini wenza amakhekhe uphumusa ibiscuit. The same nhlama. So manikhala iqilongo. The first thing esawenza iBhayibheli siyoguqula imizimba within a twinkling of an eye. Imizimba yethu iyoshintsha. Now, for now, ngenxa ukuthi imizimba yethu ayishintshiwe, we can sin. But once yaguqula singena kwi-phase ethi we cannot. Now, for now, we do not, but we can. We do not, but uma iguqula imizimba yethu siyamuva ekutheni we do not, singena we cannot. Ngoba sobe sesembethe umzimba wenkazimulo. Glory to Jesus. Hallelujah. Umzimba ongenankanuko. Umzimba ongalambi.
umzimba ongenabuthongo umzimba wenkazimulo uzothi u-physical yet ube glorious exactly njengomzimba uJesu avuka nawo kwabafileyo wawu-physical but glorious that is why ngalo mzimba wathi u-physical wakwazi ukungena ngawo kuvaliwe yingakho uma ngabe sesihlwitshwa le mzimba izoshintshwa ibe yenkazimulo yethu physical uma ngabe sihlwitshwa uma ngihlutshwa ngisendlini angeke uNkulunkulu athi ingilosi ayibhore qala uphahla lwendlu ukuze uzulu aphume no ngizophuma uphahla lukhona kodwa futhi lungadabuki lukhona kodwa lungadabuki chu Tane chu So for now we do not but we can We do not sin, but we can sin. Now, uma uyifunda nge-amplified inikeza incazelo ezininganyana. Uverse number 9. Akasho ukuthi akonozelo uNkulunkulu. Kuthiwa no one born or begotten of God deliberately, knowingly and habitually practices sin. This is the power of regeneration. Ukuzalwa kabusha kukwenza ukuthi ungabusaba comfortable esonweni. Ngeke ukuthi uzalwe kabusha still you are comfortable ekwenzeni isono. Your salvation is questionable. Awusenzi isono deliberately. Awusenzi isono knowingly. Isono asibi habitual, asibi ngumkhuba kuwe, awuphili kuso. Mawusuzela awuphili esonweni. Nikhona mathane kayo? And kuthiwa iyabekwa i-reason. Kuthiwa for God's nature abides in him. Ngoba imvelo kaNkulunkulu ihlala kuye. What kind of a nature is that? It's a nature that hates sin. Imvelo kaNkulunkulu imvelo ezonda isono. Awukwazi ba nemvelo kaNkulunkulu ezonda isono usenjoy isono wena. Isono senjoyeki mawususindisiwe. Practice sin for God's nature abides in him. He is principle of life. Ikubeke iti go deep. Iti the divine sperm. Nikhona mathane kayo? Remains permanently within him. Glory to Jesus. Elesizulu lithi ngoba imbewu kaNkulunkulu ihlala. You see, amanye athi because of God's DNA abides in him. So uba nolibo fuzo olusha olunyanya isono mawususindisiwe. DNA kaThixo. Now le DNA ke ikwenza ukuthi uthi uzalwa lapha ya kwamasuku unegazi lakhona kodwa ube ne-DNA supernatural enza manje ukuthi le DNA usunayo amadimoni ajwayele la ekhaya angabe sakwazi ukutracer wena ngegazi la ekhaya ngoba i-lineage yakho isi-disconnected isi-connected kwi-lineage kaJesu. Nikhona mathane kayo? You are no longer traceable. Noma uSathane efuna ukuplanta izinto ngokwefamily ngokwe-gate avamisa ukungena ngayo akasakwazi ukuthola because you are no longer traceable ngokwe-genealogy yala ekhaya. Ngenxa ye-DNA ekuwena. La kuwena kuhamba a divine blood. Refuser ukuhamba nama-cases of your family. It refuses. It refuses. It is in you. Akumele uyifile kumele uyazi. Uhamba nayo 24 hours. Iphila kuwe. Yilento yenza ukuthi nemthandazo oyithandazayo ipenetrate in the realm of the spirit. Ngoba uthandaza as a child that is authorized by God. Mawukhuleka manje imkhuleko yakho ine authority. Glory to Jesus.
Hallelujah. Na ukulibiza igama lika Jesu akhona okanoma ubani bake balibiza bengagunyaziwe badlala amadimoni. Nikhona amatshane ngayo. But masilibiza thina silibiza sine authority that is recognized in the realm of the spirit because of the bloodline that we have. We belong to Jesus. Nikhona amatshane ngayo. We belong to Jesus. We belong to Jesus. We are not of this world. Glory to Jesus. And you are in the world, but not of the world. Glory to Jesus. Shalaba konta labasa. Ela masante kapala makura basa. Rikanta labako shanta laba. Ela masante kepala bakushande. I pray ukuthi le teaching ayibasiza abaningi. Ngegama lika Jesu namandla. Ayimove from where you are. Ngegama lika Jesu namandla. Ayimove, let it elevate you. Ngegama lika Jesu, let teaching I develop the appetite for teachings. Close your eyes and lift up your hands. Shamanto labakala bazanda. Yisikhathi lesi sokwakhiwa kwebandla. Yisikhathi lesi sokuvuswa kwamakoti athatha indawo yakhe ngegama lika Jesu namandla. If you want to grow and walk with the Lord and live a victorious life, fall in love with the word of God. Ngegama lika Jesu waseNazaretha, fall in love with the word of God. Ake sithandaze sonke. Ola mashanta. Fundisa umbulawo uzosithandazela. Ake sikhuleke sonke. Ola mashanda. Akube ilona lo athi moya ingcwele khulisa mina. Moya weingcwele ngikhulise. Take me from this glory to another glory. Moya weingcwele ngegama lika Jesu angithanda ukuhlala la kunenkani khona. Come and pray. Shabbat. Kola basandele brakosilaha. Kona masate la brakosela pare. Come on, vula umlomo wakho na uthandaze. Noba uyeva ukuthi ngaphakathi kwakho walahlekelwa yi-DNA, wadiverta from the lineage of the blood of Jesus, from the lineage of the DNA of the Heavenly Father. Ungawuthandaza umthandazo othi Nkosi restore me. Come on, funa ubona abantu bethandaza ngoba kunabantu abahlwithwayo bekhutshwa kwi-DNA zesiqalekiso, uyakhutshwa kwi-DNA zenhlupheko, uyakhutshwa kwi-bloodline nakwintsokolo zekhaya lakho. Kodwa namhlanje ungathi Nkosi ndikhiphe kwi-limitations osalo lwami, ndikhiphe kumaswa osalo lwami, ndikhiphe kwiziqalekiso zesalo lwami. Let the blood genealogy of Jesus be alive ngaphakathi kwami. Mangithwale impawu zikaKristu uThupoli, mangingabi sakhathazwa yilutho ngoba ngithwele impawu. He is speaking about the identity. He is speaking about the DNA. He is speaking about the blood. Obakhona abantu abathi ngikhathele ile mpilo yasekhaya, ngikhathele ukubulaleka, ngikhathele ukuhlala abathakathi, ngikhathele
Come on, someone, pray. Tandaza namhlanje. Let the devil feel that you are divorcing your curses of your family, your limitations of your family. Let the devil feel it. Open your mouth. Ungakhatali tandaza. Kosatelapa. Ilabasakaya. Especially when ekudala wakholwa kodwa uSathane usadlalela kuwe. Kudala wakholwa kodwa usahlulwa inyama yakho. Namhlanje reclaim your kingship over your flesh. Namhlanje reclaim your lordship over your body. Come on, pray. Tandaza sakelapaya rabashikalapa kulabasatalapaya repekanobahasika. The devil is a liar. The devil is a liar. Iti pipe lokuzalwa kuNkulunkulu kuyaloyisa ihlabathi. You will overcome. Okuzalwa kuNkulunkulu kuyayoyisa inyama. You will overcome. Sake patale braya kulabasata lapaya korapa kasika kurabasata lapa rapa koliahada kekamaliga Jesu kekamaliga Jesu kekama fala mehlo ako. This is a very serious moment. This is a defining moment. Angifuna ubona umuntu ohlalayo wonke umuntu uyakhuleka bangakwazi ukukhuleka bizigama lika Jesu sake patela bra kulabasata rapakatela pa. Can you be aggressive? Sake patela bra kulabasata. The devil is a liar. Ngekuthi sokholwa uphinde ube victim ka Satan. Ngekuthi sokholwa uphinde ube victim yesono unamanga uSathane. Namhlanje uya align to the DNA of God. Namhlanje uyabuyela orapakolia. Iti Bible. We are born of the unperishable seed. We are born of the unperishable seed. Let the unperishable seed be alive upon your life. Lembewu engena konakala akubuse yona empilweni yakho. Lembewu engena kwehluleka akuphakame yona empilweni yakho. Imbewu yegazi lakho ayife. Imbewu enobuthakathaka, imbewu ehlulekayo ayife. Let the blood of Jesus Christ korapasila paya. Come on, kala kalela le DNA isokuwe wenokudala ukholwa wenongathi ukholwa. There is a mercy, kunomusa wakubuyisela impilo yakho, kunomusa wakubuyisela amandla akho. Korapasila paya. We are free. You are free from the power of sin. You are free of the curses of your bloodline. Korapasila pandelekeya kula paseka rela patolia kula basata rapakelapa. Kekamaliga Jesu kekamaliga Jesu kekamaliga Jesu kekamaliga Jesu kekamaliga Jesu. Shale prakoselia ilababosade la prakoselia. Kuna masande rabasikalapa kurabasata kurabasikalapa rabakosata kalepasika rekepentapa lipakosekela kurabasataya kulabasatalapaya kurabasakalepa kurabasaka. The same spirit that raised Christ from the
dead. Uma lowo moya ehlala kini uyakuyiphilisa nemizimba yenu. Usukuthi nizoba namandla phezu kwesono. Iyothi imizimba ifuna isono, kodwa imizimba yenu iphile ingabisaya esonweni. Let that spirit that raised Christ live upon your life. Let that spirit that raised Christ quicken your body. Quicken your body in the name of Jesus. Shale pakasekalapa. Kulaba saleha harepakolia haseta. Emva kwalesi sifundiso ngeke ube sayisigqila sesono. You can never be a slave to sin. You are free. Shakelapa lekaleha solia rapakosata kulaba satelapa kuraba saka kuraba sila bahado. The devil is a liar. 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 Something is coming. Something is shaping. Shale brakoseta. Sane makoliaha. Korabashika patelapa. Korabashatelapra. Let us pray. No, as we are still in the mood of prayer, as we are still in the mood of prayer, I can sense the power of God. I can sense the power of God. As we are still in the mood of prayer, akesikhuleke nabantu abayi-2 owokuqala uthi mina ngifuna ukuzalwa kabusha ngoKristu. Mina angikakazalwa. I am not regenerated. Ngiyezwa kukhulunywa ngokuzalwa kabusha, mina bengingekazalwa kabusha. Owesibili uthi mina bese ngikholwa ngamamukela uJesu, kodwa ngisahlulwa inyama yami, ngisahlulwa ngamandla esono. Ngifuna lezo nhlobo ezibili zabantu bagijime bezela ngaphambili. There is power to deliver you. There is power to shape your life tonight. Kalusuke esitulweni ungabi namahloni zala ngaphambili. Uzothatha inkululeko yakho, uzothatha amandla, uzothatha inkululeko yakho. Come. Suka lapha esitulweni zala ngaphambili uthi Nkosi uJesu, help me. Sonke sivala amehlo mawunalo mthandazo. Suka lapho esitulweni izala ngaphambili uzothola amandla. Korabashadela praya kulabashikala bahadoraba kolapaka satalapra kulapaka telapaya ropoko sika rapaka taliaha koriaka sata lipako sata salepa solia robo sata kulabasata ropoko silaha kurabaseta lapa kurabasatelaha. Power. Ngegama lika Jesu. Sake pale hasolia. Korea hado robo shikala bahado. Kurabasate lapa. Kela brako setalama, kurabasate lapa, rapako sataya, kulabasata, lekaporia hasolia, kurabasata lapa. Vulumlobo wako na obesi ya bonga. This 1 minute, kulomzuzo kina, awubonge.
awubonge kunento eyenzekile ngaphakathi kwakho, in your spirit, in your soul, in your mind. There is a shift, there is a shift. Kuna stronghold of the mind that are being modified. Kuna nqabe eziwileyo emva kwalesi sifundiso. This was not just a teaching, but it was a deliverance of the mind. You are free. Kunento eyenzekile ngaphakathi kwakho. You are not the same. Awusikho lokho ngena uyikho. There is a shift, there is a transformation that has taken place ngaphakathi kwakho. Bonke inkosi, siyabonga uNkulunkulu ophilayo, siyabonga uNkulunkulu onamandla, siyabonga ngoba izwi lakho liyadala, akukhulumayo uyakwenza. uNkulunkulu wethu onamandla onke, sibonga imbewu, sibonga imbewu engena konakala ephila ngaphakathi kwethu. Siyabonga, sibonga amandla ngaphezu kwesono, sibonga amandla ngaphezu kwenyama yethu, sibonga amandla ngaphezu kweqalekiso, sibonga amandla ngaphezu kwaSathana, sibonga amandla awasinikeza wona ngaphezu kwezwe, ngoba lithi izwi lakho akuzelwe nguNkulunkulu, akunqobi nje isono kuphela kodwa kunqoba nezwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, lithi izwi lakho mkhulu ngakithi kunalo sezweni. Siyabonga Baba wethu onamandla, lithi izwi lakho singaphezulu nangaphezu kwabanqobi. Baba wethu onamandla onke, siyabonga umsebenzi ongaka owawenze eCalvary. Siyabonga, you gave us victory over the demons. You gave us victory over Satan. You gave us victory over the curses. Siyabonga. Korabashate la paya kosila. Sekepela brakos kapanta kurabasata kelapaka sika rapakalia hasonia korabasataya onamakoliaka kurabasataya korapaka sika kurabasataya rapakateliaka kurabasataya. Siyabonga, there is a breed as of kule ndawo yasenkonzeni, kunohlobo osifusela lona, kunabantu osikhethela bona. uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga. Korabashila bahado kelapaka sata urabasate lapa koriaka sata kolapaka telia kurabasate lapa rapaka sata korabasate lapa. Oh, we thank you, Holy Ghost. We thank you, Heavenly Father. Awusa izandla zakho as a sign, as a but as a prophetic sign of victory. Zisaye njengomuntu owamukela ukunqoba, zisaye like a winner, zisaye like a overcomer, zisaye like a regenerated somebody. The devil is a liar. You are no more the same again. Akaqalile maketane, uphunyukile kibeni, umkibe uqhawukile, sayizandla zakho kakhulu. Something has happened in the spiritual realm. For the last time, clap your hands. Make a sound of joy. Make a sound of victory. Celebrate Jesus.